Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibonani wey'ngane zawethu, ake ngibingelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkezo. Ngane zakwethu-ke, igama lami ngumfeza uNtuthu Ngakhumalo bathila sibona amagumede. Uma ungabe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, uMaskandi laphana uSkhinkile insizwa-ke yaziwa kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana njengokwezenzela amavidiyo la khona isuke ijabulisa abantu ngey'ngoma ezihlukahlukene ezisuke zingama-hit ahamba phambili-ke laphana. Kusabe songokuthi-ke mangabe kwenzeka ngandlela okwenzeka ngayo sebazomancane amathuba okuthi-ke akwazi ukuthi anike abezidaba laphana i-information esuke iqondane nayo. Kuze ngemuva ukuthi-ke ilanga ngempela sonto libhala isihloko angasijabulelanga laphana esikhombisa ukuqhatha laphana endemeni omculo kaMaskandi. Ipost ebhalwe uSkhinkile ubhala ukuthi ngelinye ilanga kuyobe ngathi ngiphakeme manginqaba uku-interview izidatheli zamaphepha endaba, ngoba-ke okusho ukuthi abakwazi ukubhala isihloko ngaphandle kokuxova abantu. But iDaily Sun-ke ngiyaphakamisa kuyona, yabhala into enhle futhi ephilayo ngegama likaSkhinkile. Ingane zakwethu-ke ilo mbhalo obukade ubhalwe iphephandaba ubhala ukuthi-ke uSkhinkile uzincoma ngokuyeka ukuchema nokhuzane. Kade libhale kanjalo-ke iphephandaba, nokudaba-ke olusekhasini lesithathu-ke laphana lesothi ukungena kabanzi sinikhombisa ukuthi yiphi bekubhale iphephandaba ilanga. Ngane zakwethu njalo udaba esiletha zona namhlanje kwezihamba phambili. Ngakuthini mhlawumbe kwakho ukuphawula malana-ke namaphephandaba abukeka-ke aqhatha abalandeli kanjalo nabaculi bakaMaskandi? Share no comment section-ke ngizokuthini olwakho uvo ngalolu daba. Ngila sponsor ngiphuma njena, kodwa ngiyathembisa uyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngikuthanda khona.